Bafowethu Thembe siyaphila. Sengibuyile. Hey uyazi bafowethu. Ya. Uma ngibheka udaba lolu ukuthulwa kobufakazi uSenzo Mchunu. Hey ngimbona mina uSenzo Mchunu edlala ipolitiki kakhulu. Yabona nje ukube ipolitician nokuzazi ukuthi no ipolitician. Kuhamba ubuye uyikhohle ukuthi ulayini wakho ekufanele kuhambe ngawo imuphi. Uthi umbuzo ngalesikhathi ubhala incwadi ukuthi uyayidisbanda i-task team babe khona yini o-general abathathu na okuMasimula uKhumalo uMkhwanazi babe khona yini na? Cha, babe ngekho. Mangabe nayikhumbula ivideo yami engiyayenza einsukwini ezidlule uzokuthola lapho engangithi khona uSenzo Mchunu guilty. Ngakubeka ngokusobala ngathi this man is guilty. Ngakubeka ngokusobala. Angilokhanga ngincetheza ngishona le nale. Ngakubeka ngokusobala ngoba ngangazi ngangibona futhi uincroachile uxambukelile. Into efuneka sithole yini le ebimenza ngoba akusiyona lento ayishoyo yebudget. Ibudget akusiyona yakhe. Ibudget ye-national ayihlangani nayo. Ikhona ibudget kwi-national yokuthi kukhokhelwe izidingo zamaphoyisa. Yena akahlangani nalokho. Lesi sinqumo asithatha ehlezi ku-round sokuthi adisbande ithimu enkulu kangaka ebaluleke kangaka. Ithimu esizayo, ithimu ebebulala edila nokubulawa kwamalokhuzana kwama-politician namakhosi. Le thimu ibaluleke kabi. Wena uvese uyohlala ku-round wena ebese ubhala incwadi ukuthi asike isidingo sayo ayibalekile usho konke okushoyo ngayo. Into ithi uMchunu waxambukela la. Njengoba wayesho commissioner ukuthi wa-encroach kwi-operation yamaphoyisa ukuthi operator kanjani akangeni noma engabeka abe uminister wawo akangeni ezintweni ze-operationally. Kuyiwa kuyena makunodaba efuneke libike ukuthi kubhekwana nani la. Kodwa yena wadecide ukuthi a-encroach agxambukele azongenela ekutheni mahlakazwe lolu phenyo. Yini le eyayiphoqa kangaka noma imhlupha kangaka? Okay, sizene emangeni akhe. Unamanga uSenzo Mchunu ngoba ngeke ngisathi uminister. Usenzo Mchunu unamanga ngoba eParliament wakwabuzwa ukuthi uyamazi yini uMkhotsi uBrown Mkhotsi wathi akamazi. Jiki waphinde futhi washintsha somewhere washaya isidudla wathi hayi umuntu nje yicomrade nje ngimazi njenge comrade, you know. And izolo bese khombisa ukuthi cha uyamazi impela uBrown Mkhotsi. Yes. Incwadi yafika kanjani kuBrown Mkhotsi le yayibhalwe wena akazi nakhona ukuthi yafika kanjani incwadi. Uyathanda ukuthi mayibuza imibuzo labantu bamapolitics ukuthi bethanda ukufuna ukuchaza ngakasho ukuthi awukuchaze. Cha, awungachazi manje. Awukuphendula umbuzo ube specific ngeanswer yakho ungalokho ujustify. Too many justification angeke sise ndawo. So nje bafowethu ngisasho namanje ukuthi hayi indoda le uMacengwane hayi uguilty bafowethu uguilty wayishanje ifambulana ikhona into ayizama ukuyivikela nokuyiprotector emsizayo lapha nalapha. So nje lento ngeke sise ndawo siyikhanti bafowethu uma ukuthi akababizanga labantu ukuyibona abaphathelene nalento ayeyenza ubhedile kakhulu. Sazolalela ke eminye imibuzo azoyibuza ke namhlanje ngoba izolo besabuzwa kakhulu uadvocate kusazobuzwa ke yinhlaka ke lezi ke zama members khona eParliament imibuzo elandelayo sozwa ke nakhona ukuthi uzosidefender athini ngoba le ndaba yokudefend inkulu kakhulu ngizeyizolo ngafanisa ngeTLP ukuthi hayi okugqama kakhulu la ukuthi uyidefend khulu eligqamile eSouth Africa iTLP siqhanyelwe iTLP manje eyona siyaziyo eyidefend elikhulu naye uvela njengalo idefend ukuthi uzoyivikela kanti
lana engabe uyasiza beka iside lakhe ngokubuzwa nangokwe statement sakhe hayi aja ukuzojustify ngoba la yena waxambukela la wenza izinto unconstitutionally yena esingamdingi yena yabo kukhona lapho khona angakuvumeleka khona ne constitution emvumela khona ukuthi engakusebenza kodwa kulokhu kwangafaneke aze abhale incwadi athi uyidisbanda it has team no bafowethu ngizobuye ngibuye ngakaqedi nikhumbula njalo the same Senzo Mchunu waqamba amanga ngodaba lwalengane yaseKokstad ucwecwe waqamba amanga wathi uprincipal usewahambisile ama results oyocheckwa ngempela ukuthi akuyenani wani ukube zingane waqamba amanga waqamba uhubhuza phejana so amanga nje uyahubhuza usazohubhuza namanje afuna ukuthi afake ipolitika because politics is all about lies, you know. So ke bafowethu njengabahlali base South Africa kufanele izinto enjena sikhulume ngazo ngoba ziyasithinta kakhulu asikhulumi ngazo ngoba sama politician mina nje angazilutho ngepolitiki bafowethu kodwa nje ngingumhlali kwalabo bantu abama politician bala la engumhlali khona bangabase South Africa so ke ngikhuluma ngikhuluma njengomhlali lezi zinto ziyasithinta ningacabangike nina enidlayo kulamasela mangabe entshontsha bese nicabanga ukuthi nizoza kuthina nifuna ukuzofuna ukuthi sicheme nabo asichemi la uqhamukile undonga washaya impempe wathi nakhe konakele la simlalelile undonga namanje undonga akusahamba phambili undonga nje iscore nje kuse u5-0 undonga nje usawuphethe u5 wakho uphelele noma usawuphethe u10 wakho 10-0 undonga uhamba phambili zonke lezi isafika isayidefender zisambundaza nje Ndonga siyabonga